Sanibonani, my beautiful people. When your cousin is a pastor's wife, you find yourself going to church. Ngiyakuthanda Jesu, bingelela abazalwane ngegameni lika Jesu. Bingelela umfundisi, abavangeli bonke, omama, obaba, abantu abasha, Sunday school egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. La ekhaya sayithanda indaba. Kodwa sithanda indaba zethu. La ekhaya sayithanda indaba. Kodwa sithanda indaba zethu. Okay, sizoshiya indaba zethu. Kufanele ukuthi ukhulume makuwena okhulumayo ngempilo yakho, ungakhulunyelwa abanye abantu ngempilo yakho. So we are about ukukhuluma indaba zethu. So uma ungakuzwa kahle sikushoyo uthula usilalele, ngiyakutshela nje the next 3 minutes siqalile uzosiza ukuthi siyaphi. I am highly favored. I am highly favored. I am highly favored. I am highly favored. Ifavor yenza ukuthi okwami ngafani nokwabanye. Ifavor yenza ukuthi okwami ngafani nokwabanye. Ifavor yenza ukuthi okwami kungafani nokodadewethu endlini. Ifavor yenza ukuthi okwami ngafani nokodadewethu endlini. Ifavor ivulela iminyango engekho. Ifavor ivulela iminyango engekho. Ifavor ingenza ukuthi ngibe preferred above many. Ifavor yenza ukuthi ngibe preferred above many. Ifavor yenza ukuba ngikhohle ukuhlupheka kwami. Ifavor yenza ukuba ngikhohle ukuhlupheka kwami. Ngikhumbule njengamanzi adlulileyo. Ngikhumbule njengamanzi adlulileyo. Mina ngiyathandeka phambi kobuso babangani bami. Mina ngiyathandeka phambi kobuso babangani bami. Mina ngiyathandeka phambi kobuso babangani bami. Mina ngiyathandeka njalo kufika babamfundisi mina nje angijwayele ufuna ukuthi nje wakahlongwane noma uhlobene nohlongwane nginokhazini wami namhlanje. Ute igama la kuthenjiwe phelile lenu. Ute nje ngibiza ngote ngoba sikhule silizana ngote. So nokhazini wami namhlanje ute angizothi uthenjiwe. Ute nokhazini wami ute siyazalwana nje. Yazalwana ngoba kakhulu kathi umfundisi engibesa kwahleli uma wakhe ugogo, kwahleli uma wakhe on behalf of uma wami ngoba kade ngasenabazali by then. So usendokushona ugogo ushone last year ngwahleli yena ethatha izinto zika mama. So nje ihlobo sami esikhulu uvela wafona nje bengibhala on Friday wathi nje ngiya nawe ke manje Newcastle. So sasuka naye siza la, sasuka la saya kakhathi wayolala wabuya wazokhonza nathi nje sihanjele namhlanje. She is a person wafundisa ukuthi uyakwazi ukuyiluka amasingile ekhaya mangafoto sase DUT so sasibanga afford wake emakhaya. So ngalezo sikhathi kwakusaluka amasingile wamfundisa ukuthi you don't need to beg someone. Let me show you what's on your mind. I say, you look at the woman can't talk about tell you. So one thing is to learn to yakwazi ukuyenza wena. Uzenze uqede. Ngangakhokhi ngekhadi zethu. Nizomuzwa nje mase ikhulumela ngoba impilo kade sikhuluma lonto siza naye simisizakala ukuthi impilo kudepend ukuthi wena uyibuka kanjani manje futhi uyibuka kanjani kusasa.
sayisithi isimo esikusona asidetermine your future. It's up to you now ukuthi isimo esikusona sidetermine ifuture yakho. Ngiyayimela ngiyazi bazalwane ngithi ukuphumelela komuntu kukuyena akukho ngisho ekutheni uzalwa abazali abanjani. Futhi khali ukuthi bekhalisa nganihlekisi khona nje akanikeze nje i-short story yokuthi uphumaphi khona nizobona ukuthi njoba nihleke yabonina bazalwane kunento esingayazi ukuthi ukuhlala kwathi usibuka ama-TV abantu abenza lezi zinto esibuka ama-TV abayibuki ngoba sabhizi benza imali. Awuthi ngiyiphindele yabo ukuhlala kwakho ubuka uzalo noma ubuke isibaya labantu abasenzile abasibuki babhizi benza abanye ama-episode ukuthi wena ubuke so that khobona bezoba nemali yabo. So njengoba ubuka abantu kangaka benza imali ngawe, don't be that stupid kwenziwa imali ngawe wena ungakwazi ukwenza imali ngaye. Angisho ngambuka umzala wami ukhambule kodwa nje I'm trying to say ungaqhamuka ne-strategy sokuthi how can I advertise you with it. Ngiyazi ukuthi une-manager yakho so uya-understand zikhona into ongazenza bekisho ukuthi nje kodwa ngiqhamuka nomzala wami ngiyamthanda indlela eyisimanga isihlobo sami esenhlizweni yami kakhulu yena uhamba yena nabafani nami uhambe ehamba nje yonke indawo mina ngihamba ngifike ngigcina ko-Afrika mina ngwele kaze ngale kopesheni but yena uhamba nawe nageni kade sixoxa ukuthi kunento esihlelayo for i-youth kunento esihlelayo naye for i-youth. Ukuthi siyihlelela edrobheni noma siyihlelela la eNtshanga. Siyihlelela nje for i-youth ukuthi senzele ukuthi ngiyayingimbe la ngithi awukwazi ukuzalelwa eNtshanga ushade eNtshanga ufunde eNtshanga ufele eNtshanga. Awu hayibo kanti kwenze njani ngihambe mina lana khuluma abantu bafile lana awu eNtshanga kanti eNtshanga umama nobaba mesekhona uma uthanda wenza umuzi kunendawo eyiChrist eyilinde wena kunendawo engadayiseke emhlanga eyilinde wena ezingadayiseke ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi ezakho manje wena angeke ngihambe eNtshanga ngazalwe eNtshanga ngakhula eNtshanga ngikwazi ukushiya eHammersdale ngizalwe eHammersdale ngakhula eHammersdale abanga nje ngazalwa kaMashi kodwa ngikho kaMashi ngiseNtshanga. Yes ngizalwe kaMashi kodwa ngikho kaMashi ngiseNtshanga. Angifundanga kuphela kaMashi kodwa ngikho kaMashi ngiseNtshanga ngisebenza ePitoli. Ayikho nekuvimbayo umhlaba waJehova nokugcwala kwawo yizo nabathileyo kulo. Bathi kudepend ukuthi wazi ubani, kudepend ukuthi uhamba nobani, kudepend ukuthi ukhuluma kubani. Hayi awuthi ngisho 2 minutes base ngiyahlala. Wazi bani, ukhuluma nobani, ujwayelana nobani. Zibalulekile lezi zinto. Ngilo ngikhuluma indaba kaElizabeth. Iyafika ingelosi ifika kuMaria. Ithi ufumene umusa esifazaneni. Uza kukhulelwa uzala umntwana. Umqamba igama. Ukuthi uEmmanuel. Inkosi nathi. Kodwa kune condition ekukhuleleni kwakhe. Ingelosi ifika kuMaria, ifika yesimo sengelosi. Uhamba nobani? Wazana nobani? Ukhuluma nobani? Ifika ngesimo sobuNkulunkulu kuMaria. But ekufika nesimo sobuNkulunkulu kuMaria, ithi yona ingelosi kodwa kuno Elizabeth o 6 months ahead of you. Okusho ukuthi ekuphumeleleni kwakho udinga someone. Do you think ukuba uJesu ngabe uJesu afika ngoMaria, uMaria wayexabene noElizabeth? uMaria wayengazwani noElizabeth? uMaria wayenamamuthi ngoElizabeth? uMaria wayethi ena hayi uElizabeth akeve itshela ngoba ngobezwana nompriest uZakhariya. Do you think ukufika kaJesu kokufika ngoMaria yini? Ngoba udinga umuntu ukuphumelela isiphupho kaNkulunkulu kuwena. Ifikile ingelosi yasho
yathi wena uzakukhulelwa but kune condition ekukhuleleni kwakho kune condition ukuthi uzobona uElizabeth o 6 months ahead of you ambona uElizabeth o 6 months ahead of her ngempela ifikele ngimanifeste ngoba imanifestanga ngesikhathi ekhuluma imanifeste mayisehlangana nomuntu uyamdinga umuntu empilweni yakho esasibili umdingelana umuntu empilweni yakho uhleli for 38 years uhleli lithi zikaNkulunkulu ehleli for 38 years abanye bayasinda uJesu uyambuza ukuthi hayibo angithi nanti ichibila zamazamisa iBhayibheli kodwa lithi mawufunda lithi kwakunesixuku sabantu futhi abantu babe baningi umfundisi uthini umfundisi uthi bakhona babe baningi ngoba kuyenzeka abantu babe khona empilweni yakho babe baningi kodwa bangabi helpful ngithi mangithi ngiyeza nje ngithi nami ngifuna ukuyiphosa mangithi ngiyafika bamfaka angene ngaphambi kwami bakhona bona abantu kodwa kusibona bonke abasizayo bakhona akusibona bonke abasizayo ngikhulume ngoAbraham ngizela ubone ukuthi umuntu uyamdinga uAbraham sigcina ukukuza uNkulunkulu ekhuluma noAbraham kuGenesis 12 I think uGenesis 12 ekhuluma noAbraham tatini kanyasi umuza uNkulunkulu ekhuluma noAbraham it's because uAbraham uhamba nomuntu engafanele ahamba noLot abamswa ngoba uAbraham uhamba nomuntu engafanele ahamba noLot kunabantu engafanele uhambe nabo abathulisa uNkulunkulu empilweni yakho awugcina ubantu wangena emkhumbini owayeniniva wayemtharashishi uyayimagina leyo nanku umkhumbi it's about ukugcwana kushoda umuntu oyedwa abantu abasemkhumbini bathengile ngoba umkhumbi ugcwalisa izinto ezinkulu for you book in advance for you kuhamba ngomkhumbi thatha izinto pay eIndia or eChina ngethengala you book in advance so ngiyamajina nambayelo la kwakuthiwa oyedwa kangena wafika uJohn mayifika uJohn baba excited abantu abasemkhumbini bathi ngempela sesiyahamba uJohn ungena emkhumbini ungena nje uyiphathele isikhwamanyana esincane noma uyiphathele ibhekanyana encane uJohn mayingena emkhumbini uyiphathele nje into yakhe encane abantu kade besemkhumbini baphethe izinto ezinkulu they planned ukugibela umkhumbi bahamba bayothenga ngoba kunezinye izinto ezizokwenzeka empilweni yakho ufaka abantu abaronge empilweni yakho ulahlekelwe into zakho wena yena angalahlekelwa lutho umkhumbi masuzika kuthiwe hayi bathintana abantu kuthiwe asho uCaptain athi khiphani izinto ezinkulu emkhumbini I'm just imagining ukuthi abanye bebekhipha ama-wall unit abanye akusho yena futhi uJohn athi khipha nalesi ukhesi likhulu kakhulu lahlele ngaphandle washo uJohn athi khipha nayi double fridge yakhe lahlele ngaphandle asho uJohn athi khipha nakho kunye okukhulu lahle thona John uphetheni avelathi isikhoma esincane uJohn athi nasi asindi ngisho usiphethe ngesandla balahlekelwa into zabo uJohn akalahlekelwa yinto ngoba nomuntu oronke emkhumbini so kenzela ukuthi udecide ukuthi ufuna ukuyaphi ngempilo yakho South Africa South Africa lift up your voice in Jesus' name we pray Kinentombe yodwa nje phela kwala my dear friend ngishaka wani nje kodwa ngiyathemba ukuthi bangizaba bafowethu la omntwana egameni lenkosi ngibingelele usibalo wami laphana usister Day
Amen. Ngibingelele egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Asemuhle yabona bahle labantu. Bahle nje labantu nje bahle. Hlala kimi noma yedwa umahlongwane ngithi muhle. Sengibantu manje nosisi wakhe. Uthi ngithi bahle. Ngafika emzini okahle nabantu abahle. Ngiyambongela lo mna kwethu ukuthi naye wathatha kahle. Bonke abathathe nami ngamahlongwane. Wahlongwane ngiyababongela ayibakwazi ukuthatha bayakwazi ukuthetha. Akekho ufika kuyena lo mahlongwane la. Ukhona ngathi muhle ngaphansi komkami la. Ufika umchallenge ngaphansi isandla. Namhlanje uthini isithuthe ubaba. Angisho alizama mina lazi iqiniso. Egameni lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Egameni lenkosi uJesu. Ave ngijabula le weekend lenisibusise empilweni yami. Uvashelwa umzala wami kade ngangimkhaya la. Akhala athi hayi manje akekho ngiseLondon ngiseHong Kong ngile uhambe ezulazula ngithi noma ukwazi ukuzuleka kwezinto indaba ungazuleli ngala. Ngoba theka chaphela nala uzuleka uma ukwazi ukuzuleka kwezinto nala yenza kube indawo yokusulela nale. Wagcina ke bazalwana ke ezulekile ke nangala. uNkulunkulu wasisiza ukuthi abe ne weekend ekhululekile. Umuntu oneshedule tight kakhulu. Uthe bethiwa le weekend nje wayinikeza thina. We are so blessed and we really appreciate you. We feel so honored to have her just to visit. Ngoba isikhathi sokuvisita akasenaso ngendlela busy ngayo. Hallelujah bazalwane. Umzala wami niyamazi nonke ngithi uSomahlaya. uSomahlaya kodwa akavelanga wenza amahlaya nje. Isuka lento ayifundile wenze idrama esala eSouth Africa. Ngoba yamazwe yayizwa lento ukuthi kune qualification ekhona phakathi. Wayenza into yamahlaya. Yabona umuntu okhaliphile ke uyazi ukuthi uma uhamba endleleni anything can happen endleleni. Bayabona nje mina umalume wami ubaba omkhulu kaNtokozo Mbamba wavaleka amehlo umpostoli indoda eyishumayela iqekebula wavaleka amehlo angabe sabona. Hayi ngoba isoni ngoba kunjani icebo likaNkulunkulu nje kusuke kune Xhosa uNkulunkulu asuke nayo afuna ukumsebenzela yona umuntu kuleyo. So ba umuntu ohlakaniphile uyenza sure ukuthi uba ne hallelujah angithi backup uma kwenzeka kufika isikhathi lapho uthi uvale ukukhuluma ngoba uwazi ngithe ngikhuluma ngompostoli opowerful owaziwayo umsabayo uNkulunkulu kodwa wavaleka amehlo. So never take things for granted ucabanga ukuthi umhlaba owakho. So iba nento backup onayo. Angahlala kuthiwa usevale ukukhuluma angahlala nje enza ama-documents. Ama-documents awadinga ukukhuluma. Azi ama-documents abantu bakhokhela ama-documents and still make money. Sezwa bazalwane. Lena esikhuluma yokuthi kubalulekile ukufunda nami ngiyagcizelela kuyona. You must never take it like it's very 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 important. Yabona njengebandla nje ibandla lasempowerment liyakude. Ukude la siyakhona. So dinga ama-qualifications amaningi la ngoba siyibandla elinama-members angaphezulu ka-10,000 la sizogcina khona. So uyamajina uma siyibandla enjalo kuzobe kunezinto ey'ningi ezenzekayo esidinga abantu abazosisiza kuzona. So abantu abazosiza yinina bona abantu abala endlini animshayele isandla enkulu usibalo wami enkulu kunalezo. Haleluya. Ngizokunikeza ithuba nje akazobingelela abingelele nje abazalwane bami abingelele nje ukuthi halo sanibonani ayimshaya isandla sasukume sese. Sanibonani. Ayisibaro wami yangithemba ngibeke duze kwemali engaka. Hayi cela sibala amehlo bezalwane. Ngaze ngajabula ukuthi ngigcine ngiphumelelile ukuza la eNtshanga. Ngicela uPaula kwi-point lelo libekile great impact.
nami ngomunye welunga lama Great Impactors. Uma kuthiwa istokfela akusona istokfela sokuyibekela imali ukuthi kuphela unyaka sithenga ama-weave. Abanye basibonile sike safika la sizokwenza ukhisimusi ngonyaka odlule. Sizolethela nje abantu ukuthi babe nokhisimusi omuhle. I-Great Impact iphilela ukuthi as a great person you must impact another person oseduze kwakho. We have built houses for abantu abaswele. We have taken children to school, and lokho akusho ukuthi ukwenza ngoba unemali kuphela. Thina sikhule mina ngwakwaMasha esinqanqaweni. Ngikhule kwaMasha ukuthiwa kiwa ngoba kunamavolovolo. So I made it a point ukuthi ngifuna the next generation ethi ngizoya kwaMasha ngoba kumnandi. Ngizoya kwaMasha ngoba kufundiwe, ngizoya kwaMasha ngoba kuyahlekiswa. Ngizoya kwaMasha ngoba ku safe, ngizoya kwaMasha ngoba kunemizi emihle. So nawe it's your duty njoba ula ukuthi wenze sure ukuthi you are not the wrong role model. Thina sikhule singanawo ama role models. So you are very lucky to have people like umama nobaba ukuthi ba decide ukuthi bazoba ama role model la. Because thina sikhule sazi ukuthi into edlisayo intombi yesela. Yeah. Into edlisayo umuntu onemoto entshontshiwe. Uzofica amantombazane ekhale lokushini ethi hayi mina akangithanda uSipho akangishayi kusho ukuthi ikhona intombi yakhe istraight ayishayayo. Because izona zinto esikhule kuyizona right. Thina sikhule sazi ukuthi yonke into ofanele uyithole ngoba itholakala ngopotsho. Ubuze ufice ngisho umuntu osebenza efactory inkinobha ntshontshe inkinobha akazi uzozenzani. So ke uma sikhuluma nge-freedom asikhulumi nge-freedom ukuthi uhulumeni uzongqongqoza kwakhe akulethele isikhwama se-rice. Sikhuluma nge-freedom ukuthi now you are able ukuthi uhambe uyoyivula ikhampani. Now you are able ukuthi uwalke kuwe spirit without ukudinga ipasi. So each and everyone la umzali uzongivumela mengithi the greatest wish yomzali ukuthi ingane zakho zibe ngcono kunawe. Nawe ungabe unomzali yenza sure ukuthi uphila impilo engcono kuneyomzali wakho. Futhi uphila impilo yokuthi umjabulise umzali wakho. Ngoba bekubhlungu ukuthina abantu abamnyama. Umuntu ufika amhlupha umzali ahluphe endaweni kube nje isiphithiphithi athi umzali umuntu une bad attitude. Siyazwa bazalwane? Kufanele anikaqondi yini ukuthi konke okungena emlonyeni kuya esiswini kuze kulahlelwe ngaphandle na? Kepha kuphuma emlonyeni kuvela enhlizweni. Lokho ke kuyamngcolisa umuntu. Ngokuba enhlizweni kuvela izinto ezimbi, ukubulala, ukuphinga, ubufebe, ukweba, ukufakaza amanga, ukuhlambalaza. Yilezo zinto ezimngcolisayo umuntu, kodwa ukudla ngezandla ezingahlanjiwe akumngcolisi umuntu. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Kuthiwa kunaloko okungena eswini, okungena ngomlomo kuyaphi? Kuyeswini. But okuqhamuka emlonyeni kusuka kuphi? Kade ngene kwaya kuphi? Cha okungena ngomlomo kade eswini. Now okungena ngomlomo ukudla lokho ukukhuluma into eqhamuka enhlizweni. Mina ngeke understand uma ngabe ethi umuntu angazi ngikhulume kanjani lento. There is nothing wrong with uyikhulumeni because you are uyifaka ngaphakathi. Iphuma ngaphakathi akukho wrong. Mawuthi awazi uyikhuluma kanjani phela ayidala ukuthi izohlala unomphelo ihlala lapho ngaphakathi. Into edala ukuphuma kodwa lento ephuma ngaphakathi emlonyeni wakho ibifaka uwena ngaphakathi awufundele Proverbs 4 verse 23. Isaiah 4 verse 23. Phezu kwakho konke okugcinayo phina inhliziyo yakho ngokuba kuyilapho uvela khona ukuphila. Lalela elesilungu mawufunda lesilungu libeka kahle lithi guard your heart with all diligence for out of it comes the issues of life. Yes or no? Guard your out of your heart comes the issues of life. Ngamanye amazwi
sithi kubalulekile ukuthi yini oyifaka ngaphakathi. No, i-attitude has a lot to do nalezo zinto ey'njalo. Hallelujah bazalwane. It has a lot to do nezinto ey'njalo. Angithi uyazi ukuthi impilo uma ngicabanga impilo mina ngiyifanise no-number line. Ngiyacabanga ukuthi primary sonke sifundile ngo-number line, u-number line e-primary. U-number line phakathi nendawo no-0 ngithi. Bese kuba u-positive side kube negative side. Negative -1 kuze kuyale akupheli. Ungasho ngaze kuphele unyaka lokusho usuqhubeka akupheli. Bese ukuthi ngala kwi-positive side nakhona 1 2 3 4 kuyale. Into ye-attitude iyinto enjalo. It's up to you ukuthi eyakhe attitude ufuna ihambe ngakuphi. Kodwa simsonke la 0 we-number line, right? Bese kuba wona udecide ukuthi mina yami iya ngakuphi. Ngabe iyangala ngaku-positive noma ngabe iyangala ngaku-negative. That is why ngithi mina mayethi umuntu ne-attitude problem. Attitude problem, it depends ukuthi yena ungibuka kanjani. Athi ne-attitude problem, mhlawumbe lento engiyona i-problem ke ngeke ngize ngimphikise. But kunento eyinkinga ukuthi people don't understand ukuthi uma ukhuluma nge-attitude ukhuluma both negative and positive. Ebese depend wena ukhetha lokhu uhlangothi. Siyazwana bazalwane. Wazwa ukukhuluma hlele ingane. Ziyabona zizobona nje ukuthi impilo uyazenzela. Uyazenzela. You decide and then you have to make decisions and face them. Impilo is like a marriage. When you decide it's like when you learn to drive. Yeah. But once you make a commitment to ngiyalishaya le robot. Once you decide, commit. So na say life in, once you decide ukuthi mina ngifuna impilo e-right, commit. Because you can't be wanting impilo e-right kodwa futhi manje uhamba ushintsha amagiya uhamba uma yabo. Ufuna impilo e-straight, commit. Jesus. That's my story for today. I've just been to church and this is Mrs. Pastor Jabulile Mabaso Umambaso, but I feel blessed. Thank you. And it's a nice church. In Changa. In Changa. No, not in Changa. In Changa. In Changa. KZN. In Changa. Yes. Not in Changa. Vela belungu babhala kanjalo nathi ke we say it how we read it. KZN Changa. Yes. KZN in Devon. They have this beautiful, well, not beautiful because it's in a tent, but No, it's big beautiful. church with beautiful people. Yes. No, I mean the structure is not beautiful. Hey, Kosijas, mina, I'm seeing a beautiful structure. Ukuthi phela amehla khona kodwa asiboni ngokufana. Yes. A beautiful structure in a form of a tent, but it's a beautiful structure. Ayisuka ngathi ithendele imingcwabo yakudala. But what's inside is beautiful. Just cela umsizo uthenjiwe. Yo. Yeah, man. But oh my God, these trains are dala. Is that like an old train depot? Yeah, uyakhokha bafaka amalahle khumbula isitimela Oh, isitimela samalahle. bafaka amalahle bafaka amalahle mane khokhayo you book kube nelunch phakathi. Oh, nice. I would do that. Yes, that's in Changa. Yeah, we must do that next time. But I'm very disappointed in this lovely cousin of mine because she lost her food. I think she took the Bible literally. Ukuthi uJesu uphila, uJesu ukudla. Walahla ukuzaka. Jesu inandosi yakho, uJesu uphuthu nemfino. Walahla uphuthu nemfino and I was looking forward to it. But solidla nje ntambama azosiphekela uphuthu nemfino. It's not going to be the same as that one. And ntambama sobe sesisuthi because where we're going to eat. Njalo umenyiwe nalakiwa khona. It doesn't matter. I'm memorizing myself. And you know, the guest is the one that ends up getting VIP treatment. It's like when you go to weddings and you don't know either of the groom or the bride.
the bright side, think maybe you work with the groom and they treat you proper. And the groom side, think you are from the bright side. So everyone keeps giving you VIP treatment. Oh, That's how I survived as a varsity student. Weekend, you would just go to random weddings. manje nalapha ucabanga kanjani? Nala uyakhona ucabanga kanjani? Yes. You never go wrong. Random funerals and random weddings. Akamenyiwe ke la siyakhona.